CB to the yellow, that's isabelo. I'm the let's umhlobanisa hlobanisa. Bashana, ngichazele kahle ukuthi namhlanje nginosuku olubalulekile. Uphethe uthi uyahamba noma uyalala la? Okay, kulungile bashana. Bashana, angivalile endlini. Eyasamba mama. Eyo. Nkosi sikelela thina nazi abantwana bakho Nkosi siyaguqa siyathandaza mthandazo phathi ayibuyi kodwa Nkosi sikelela nayi imithandazo ingabuyi Nkosi kwenzenjani. Yena. Awe Speedo bra wami. Oh mahle. Ah, kodwa mfethu wenzani usasebenza kodwa mfethu hawu. Kodwa madlebe, madlebe uyisaphi lemkhulukudu la madlebe? Kodwa madlebe ungilanga ngempela madlebe. Madlebe uyisaphi isimkhulukudu la e-studio sami madlebe kodwa? Hayi, labo bantu abanamngozi mfethu. Hayi ayikho into engenamngozi, abanye imkhulukudu yonke into yakamdletshe nje imkhulukudu madlebe. Madlebe kodwa ungilani madlebe? Wena ubani Nkulunkulu? Ena phuma lapha isikhathi sethu. Ah, kodwa my sister kuyasebenza nje lana. Isekhona phuma lapha. Ah, my sister. Awuthi yini yona le? Awuzoma kanjalo ungasitsheli ukuthi ahlale phansi. Hawu, nayo nje le nto isikhwama sethu siyibulele manje iphuze yami. Mana lo. Ish, kodwa okay, kodwa Nkulunkulu. Ish, hawu. Kodwa Nkulunkulu wami awangilayo madlebe. Kodwa ngizambe isaphi madlebe Nkulunkulu lami. Hawu. Ish. Lalela wena urekhode nawo amatshetshe. Amatsheketshe. Oh, yinini? Ye wena, bona thina sifana namatsheketshakeni. Yinini? Ngenani manje? Bekunobhaka mthuni ngale kwi-mic. Ngisafuna ukulungisa amaphutha ami. Yes mama ngisafuna ukulungisa amaphutha ami. Ngifuna mhla ngifulathela kamhlaba ohlabayo omagadi onameva ngibamba ithambo likamakhelwane wami. Selokhu sexabana sixhaphana ngezihlamba ngisoze ngizixolele. Ncane ngiyothenga ilala ngizibulale. Phela sengakhetha ukuba noxolo ngisho usubona kahle letha kugcina uxolo. Kepha sengakhetha ukuphenduka ngibe omunye umuntu. Sengicela uxolo kulabantu engibakuhlumezile kulo mhlaba. Yazi kodwa uma wangicela wangincenga ukuba kushintshe impilo yami. Kodwa angizange ngimlalele. Namhlanje akasekho ungishiyile ma ngibona ukuthi ngishintshe impilo yami. Bafowethu nani bodadewethu, ngicela kuba ningakhali kuzolunga ngane zakwethu. Namhlanje yithina inhlekisa kusasa yibona phela impilo iyafana nesimo sezulu. Namhlanje kumnyama kusasa kuyakhanya. Kwasuka sukela mhlazane ngamba abazali bethu emhlabeni sasala saba inhlekisa kuwo lo mhlaba. Lena imbongi engeyide ngethambo nengeyide ngamagama uDineo Nonkululeko Mdibu. Lo banele usonkondlo lapha ngamagama. Kwakwafakaza omunye wesifazane, kwakwafakaza omunye wesifazane wathi ijele lakuthela ulungiswa kodwa manje sendibona abangenacala. Yebheka icele ngenelela, simanzonzi isimo. Kwakwafakaza omunye wesifazane wathi ingane sesilanga phansi nokuphuca amalungelo azo masesikoleni ziyaphucwa thengayise esikoleni lapho yena ke thisha mosquitoes ziyahlukumeza. Hey nini, nikudla bani? Kudla ama-manager enu. Nisijwayela kabi nini? Qamphathi, enye inkondlo. Vele namatshetshe phuze amacansi yini? Ngegama elithi uthando, mina ngesami. Othandweni kuney'nkinga ezahlukahlukene ezikwenza cishe ukhubazekile nangokomqondo. Mina sengathanda omunye owesifazane, ngavulela sonke isifuba sami, ngamkhombisa bonke ubumina. Besineminyaka entathu mina naye sithandana, kodwa yena beselokhu engibhalela amaphutha. Ngegama elithi uthando, mina ngesami. Ngegama elithi uthando, mina ngesami. Othandweni ngegama elithi uthando, mina ngesami. Othandweni kuney'nkinga ezahlukahlukene. Ngegama elithi uthando, mina ngesami. Othandweni kuney'nkinga ezahlukahlukene ezikwenza cishe ukhubazeke. Yena doti walokhu angistophela ingoma yini? Ha, ih, hayi ngizama ukulungisa le, akuningi nje, ngiyalungisa kuphela. Akushesheke lapho. Yazi akufani namatsheketshe, ngiyayizwa into yenu. Hhayi nje wanene isidayela ekuqaleni. Baqopha ngamalini vele? Oh, hayi kuba Oh, yabona la i-159 isingili iba u-300 rand, kube i-EP eba u-1.5, bese kuzothi i-album ibe u-3000 rand. Madlebe, wena umsebenzi wakho wemoto, hhayi music. Ukuthi silethe wena la doesn't mean ukuthi fanele usichazele. Wena umnikazi wale studio. Cha, hhayi ngolaka phela bashana, bengichaza nje nami phela ngoba nginolwazi lwale nto le engiyishoyo. Okay-ke, ungachazi into ongahlangene nazo. Wena, khuluma. Kunjengoba nje esho umalume wenu Madlebe. Next time ungayingeni izinto ey'ngahlangani nawe. Ayikho vele into ongabe ubhizi ngayo. Hhayi khulekani bashana, nginesikhathi sonke. Ugele womkhuba yena. Ugele womkhuba. Sharp Debs, ngizokubona. Hawu babe, ngeke ukwazi ukuthi uhambe okungcono noma ingale kwakusasa. Kuwena bhuti ukuthi unami kusasa ngo-3 noma usestudio. Bye. Hawu baby. Then, futhi Hayi kulungile, okay bashana, kulungile. Awusithengele i-drink. Hawu imali kuyabheda kusiyami, hawu ayikho. Wena ungakusijwayela kabi. Kade nisho lani noMadlebe ukuthi isingili iwu-300. Sicela nje la irekhode la. Shuthi ikhokhile. So sithengele i-drink la ngalokhu usijwayela kabi. Futhi uthenge namakhekhe okuqamba amanga. Ke wena, bese kuhamba awuthi bazoqeda lo msebenzi. Letha la ngihambe. Bhuti yami, bengakujwayeli kabi lapho. Bagwaza izinqa lapho. Sesingahamba thina manje. Ningangijwayeli kabi mina. Kuzosho mina ukuthi hambani. Namatshetshe amabili bo. Eh breakfast mfethu, ukuphi mfethu? Angila edladleni mfethu, uthini? Hawu mfethu, awuphuthumela e-studio phela. UMadlebe usevele wabaleka la, wangishiya wahambisa okomphefumulo. Eh, wakhuluma ngathi uyahleka bho, unobani lapho? Hhayi lutho dog, ngiyedwa dog, hhayi akukho muntu mfethu, ngiyedwa. Kune-beat engifuna uzolikotela la ugijima. Alright, hayi ngizoshayisa. Vele ne-timer alisathe eshwini mfethu. Nazo-ke dog yami. Uzangene nathi. Hey bashana. Hey Speedo. Wena, uyaphi? Ah, Speedo mfethu. Ungenza kanjani kodwa lento oyenzayo mfethu? Hayi Speedo mfethu. Ungifaka egodini lethuzi lokufa mfethu. Yini mfethu? Ish, arinja yamara. Ish. Hayi mfethu, ngeke mfethu. Yazi mfethu bengiyi-home alone mfethu. I-timer lihambile ngikutshelile efonini mfethu. Wena uzongifaka enkingeni la mfethu. Uthe ngizogibela iphi? Ish, arinja yami. Manje noMadlebe uvele wahambisa umphefumulo la, wavele wahamba wangishiya la, ungishiyela ingonyama le. Pho manje mina ngingenaphi mfethu? Nja yami bengisaba nami bengenza ukuthi ube khona nawe ufakaze nami ekufeni kwami mangifa. Mfethu kodwa uyabheda mfethu. Hey, labo lovey dovey benu nizobe nibaqede. Wena, aqhubeke umsebenzi lapho. Yabo ukuthi siyama-first class manager, siyanondla. Motha awukwazi ukuthola u-two, uGeneral ethole one. Hawu bhuti wami, mina ngimkhulu kunawo wonke umuntu la. Letha. Ya bhuti wami. Duda. Yini hlekani. Sijwayela mina ngizokuthenga la. Mina ngizomfaka ivolovolo manje. Ena sithi soza kusasa sizoyilanda lezi ngoma. Ngikhathele mina manje. Ya mfana 21 question. Yebo. Hey, ngihlalele ngizolala la. Hawu hawu, akusalungile. Ungamphikela. Hey, you! I'm sorry. I'm stupid. No, I'm sorry. I'm sorry. What happened to you? I'm sorry. I'm just happy. Don't you see where you're going? I'm Don't you sorry, have ma'am. manners? Hayi phela ngiyaxolisa ngiyasho nje. What are you saying? I'm sorry. I'm Are you sorry. stupid? No, listen. I'm sorry. I'm just telling you that I'm sorry. I just bumped into the dog here. Man, I'm oh, sorry. oh. Ningalwi. Lento yokulwa ayifuneki. Ehhe. Oh. Yaze yakuhlaza nansi ingane. Hey boy, yaze yadelela intombazane. Oh. Hey boy, Uyaphila kodwa ntokazi? ngiyaphila baba unjani? Hayi, ngiyaphila nami. Ngikuthathe nje ube yindlu yami yokugugela ntokazi. Indlu yakho ukugugela. Ngathi uvele ugugile unjena nje. Hayibo. Awu. Ntombi, umntalapho omngaka. Uhlobene yini noMax Makhanya? Mina noMakhanya. Hayibo. Ungakamkhize mina baba. Oh, okay. Cha phela bengibuka indlela oginqa ngayo amatshe eza ngakimi ngibe ngingezansi yabo. Hayi ngiyaxolisa-ke uma ukuthi kukanjalo. Manje eyakogcwabe kuphi ntombi? Ngiyaxolisa baba, uma ngingaqhamuka umuntu wami la sizoba nenkinga. Oh, hayi. Kulungile. Hey bo, kungidlala ikhehla bo. Mana wentombi. Isoka lakho lelo lilindile. Lihlala khona la. Yebo lihlala khona ngala. Oh, uyazi bengiyibonile le yami nawe ukuthi bekumele yenzeke. Phela lowo mhlawumbe ufile kumanje, mhlawumbe ulele kocebo lethu. Usho ukuthini? Phela ngimbone ekhishwa ile mgulukudu yey'ngane ngevolovolo zama ukunqaba. Ziyinkinga leza y'ngane lezi. Izingane? Yebo mntanami. Angazi umfana wami wathi oskuta noma oskwiza, igama elingasile kodwa lona. Okay baba kulungile baba ngiyabonga. Awu. Hayi, okay, kulungile. Hey, nakho ngidlala ikhehla bo. Shuthi uMalibongo ukhethe ukuya e-studio over mina, wakhetha leziya ngane. Oh mama. Sendo sami, yima sengifikile. Ima sikhulume sengifikile. Awuhlukane nami Malibongo. Angibalulekile kuwena ukhethe lezi ngane over mina. Sithandwa sami, ngiyaxolisa. Ayikho into ebengingayenza bekunzima. Ukube kuthiwa ngihambanga, mhlampe ngaba ngisekho emhlabeni. Ukuba plan B wakho never bhuti and you made a choice. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Kuyacaca ukuthi umuntu engadlwengulwa phambi kwakho uthule ubuke ngoba nakho uyasaba. Awu, wawusukhuluma kabuhlungu kangaka manje sithandwa sami. Ukhombisa ukuba yigwala nokuzicabangela wena wedwa. Babe, I'm sorry. There you go again, ngiyaxolisa. Ngifuna umuntu ozoba nami, hhayi ozoxolisa njalo. Ngiyaxolisa. Oh, sorry. Sithandwa sami, ngiyakuthembisa ngeke kuze kuphinde kwenzeke lokhu. Uqinisile, ngeke iphinde yenzeke ngoba vele mina kusasa ngiyahamba. Sithandwa sami, ngizamile ukuphuthuma nakuba ngibe late. Wena ubanga late. In fact, awufikanga nje at all. Sithandwa sami, singayilungisa lento. Ngicela ukuthi singeneni ngaphakathi. Ungene noba, hey bo, kulate manje. Hey, awuphume kimi wena. Hey bo. Damn it! Lamadimoni ey'ngane. Aha, zaze zangishwebisa lezi.